Kufa abanye kuphumelela abanye. Nangu futhi sesibuyele kuye uBushiri laphayana. Sazomkhava ngitsho nama-spiritual fathers wakhe nanokuthi lamandla asunguka kuphi. Simbonile uBushiri ehamba phezu kwamanzi lapho afake khona iglass, a thick glass kwi-swimming pool. Wahamba phezulu bayithatha bayi-editha le video kodwa awusehambe phezu kwamanzi senjengoJesu. Hayi kulungile. Sathi sithi sizwile sezwa kuthiwa hayi abantu banyathelene bafa le koPitoli esontweni lakhe. Hawu sathi sisahleli sezwa hawu uBushiri sebemgijimisa manje ngisho nomfazi seboshiwe. Lezi zinto zebelokhu ziza enye phezu kwenye ngoba ama-sacrifice lana abedinga ukubhadala phela. Nothing for mahala in spirituality kulezi zinto lezi. Hawu sithe sisahleli sezwa sebeboshiwe naye sesizende over ngale sezwa sebelwisela ibail. Hawu sithe sisahleli futhi silalele sezwa kuthiwa hawu kuphi khona. Hawu setholile ibail kodwa akasatholakala ezweni. Izili president yakhe yazomlanda yamthwala ngebhanoyi. Wahamba kwaqala uxokozela ezweni, omunye khomba omunye esweni, omunye vikela iso lakhe, omunye tospanman bamkhiphile uBushiri. Wahamba abanye bethi hayi kudlalwe lezi zabo Thabo Bester esajika sesizwile hayi kunamaplani kunezikhulu nje ezidlale imrabaraba ezidlalile. Hayi kulungile. Sithe salalele njalo indaba kaBushiri sazwa kuthiwa hayi ufikile le Malawi sebeyamfuna ngapha kuke kungenwe nezinkantolo ezibheka ukuthi angalethwa ngapha. Hawu sithe sisahleli sazwa kuthiwa lezo nkantolo ziyahluleka ukuthi zikhiphe isinqumo esizomletha ngapha kanti kube zazizomletha kanjani ebewalandwa upresident ethathwe nguye uhulumeni, some officials to president, government to government bese kuzodlalwa ngengqondo zabantu. Sisahleli silalele sezwa sokubanjwa imoto ebhoda laphana ebithwele izinto ihamba iyakhonale, hayi ubanjelwe izinto ngapha uthathelwe izinto kukhona kuluzile ngamabhanoyi ngamaplazi yinani. Hawu silalele thina sithule silalele. Uthi ekhona le Malawi sezwa kuthiwa umntaka Bushiri sekagula. Bushiri kodwa akavunyelwe ukuphuma ezweni ukuthi angathatha umntwana amhambise ayolashwa la ayezobe ezolashwa khona. Ugula into engathi ayiqedakali, isifo nje esinama-complications amanyanzima esidinga ama-miracles. Sazibuza thina abanye asephi ama-miracle kaBushiri awenzela abanye ukuthi wayebenzela basinde nokuhamba phezu kwamanzi lokuya. Sithe sisalalele njalo sezwa kuthiwa hayi kuphi khona umntaka Bushiri sekafile phezu kwalezi inkinga lezanazo zokuba i-fugitive, ukucasha nokubaleka, usefelwe ngumntwana. Sasho thina abanye sathi hayi kunukani, yini kunuka santungwana. Okungaba yikuthi ma abantu benyathelana befa laphana isidingo senamba nemphefumulo ayizange yenela yini, kungabe kuyile ndlela esicabanga ngayo ngoba kutheni kwenzekani. Ngitshelani madoda abazalwane kathi impumelelo yanamhlanje injani, ivele inje neyokhokho bethu yayivele injalo yini. Yile zinto esiza ngazo sithi ake sikhulumeni ngazo singabantu ngoba nonke abantu enanigcwele laphana nithi nina niyofuna amandla, niyofuna izibusiso laphana kaBushiri. Nabuya nani nina? Sokunyatheleke abangaki bafa emakhaya wenu, sokwehlelwe abangaki izinto ezihamba nokufa emakhaya wenu ukuze phela amandla la aconnecte kulawa ngoba kubukeka sangathi amandla amakhulu ayimpumelelo nokulandelwa kakhulu ngabantu ahamba nokuthi abantu mabanyathelane bafe noma kube nenhlekelele noma kube nento ezenzekayo ezisabisayo nezinyantisa igazi. Khona into eziyazibuye zisimangaze thina sihleli sithe sizwa kuthiwa hawu umzansi angathi ukhathazekile ngale ndaba kaBushiri nabaholi bakhona bakhuluma ngayo. Tukutuku sabona Floyd uShivambu. Ngiyana sedume eMalawi uhamba kubo red carpet laphana nabo Bushiri.
okuyikuthi mangabe sibuka phela ubezilungiselela naye ukuthi azovula inhlangano yakhe. Masingabuza nje sibuza kahle njengabantu siphila sisonkeni singabantu bakaNkulunkulu nabazalwane, wabuya nani ngale mnumzana Floyd, wabuya nani? Silindele ukuthi kuzonyathela nabangaki kwelakho iqembu kuze kube phela nala amandla esiwabonile beba nawo bona labo Bushiri. Kanti yena uBushiri lamandla la uwathathaphi, yena waphekwa ngubani? Uyabona malokho esihamba nale nkulumo yethu uzobona sokuvela ezinye ingadla inkalakatha zaseZimbabwe abafundisi nje abafana abajika baba ngabafundisi. Ngiyakhumbula lo mfana wayenenkinga noMogabe ngendaba yemoto, angazi kwakwenzeke kanjani. Samuzwa esokuthiwa useshadwe ngumfazi le eEngland, akasenguyena uMadzanibe, sengu-Angel. Yeyi madoda abazalwane, welcome Hubert Angel, Prophet Hubert Angel. I-spiritual father ne-godfather kaBushiri ngu-Hubert Angel. Uhlala e-UK Hubert Angel, nangu nje uyambona evelile laphana emuhle egqokisa udeke. Yi-spiritual father. Kanti lezi zinto zihamba ney'nkinga yini? Ngoba naye wasuka eZimbabwe ngey'nkinga, wayohlala e-UK ngey'nkinga, wangena endabeni zepolitiki, wangamazi noma ungumfundisi noma usopolitiki, zamshuka lezi zinto waziwabaleka wayoshadwa ngumfazi. uBushiri naye kwenza okufuze okukayise naye zamshuka eMzansi, wabaleka futhi wabuyela eMalawi. Kwangathi kuphele konke sazwa kuthiwa hayi uzilethile izibusiso u-spiritual father wakhe siyaqhubeka usiyakha amasonto laphana koZimbabwe, uyakha amasonto laphana eMalawi. Yebo, masilokhu silandela simbuka nakuma-social network akawanga ukuthi kube isebenza imali eyihambise ekhaya. Sithe sisahleli sezwa kuthiwa hawu sokuney'nkinga ezilandela u-spiritual father wakhe ngendaba zamagolide, okwakuthiwa abephuma ezweni eZimbabwe, asazi ayephuma nabobani izikhulu nabaphethe izwe. Lokho sakubona phela kwi-Al Jazeera, kuvelile bemthephile bemqophile yena engaboni. Hawu, lezi zinto kahle kahle vela zihamba umuntu angabanga nenkinga. Ukuze uphumelele kumele ubonakale ubaleka, ugijima amazwe wonke la ufunwa, sikubone susondele ebantwini abakhulu ababusayo. Sizwile phela Bushiri ngapha kuthiwa wena ubuzwana nezikhulu zalapha zamaphoyisa, abanye wabanikeza imali ezinkulu kakhulu abosibiya. Anizazizwa lezi ndaba ziyaphuma. Kanti uNkulunkulu namadili yini? Ake nisitshele phela bo-Angel, Hubert Angel, kunamadili la kuNkulunkulu kwenzeka kanjani? Wena uzube i-spiritual father sikaBushiri, wena ubuthathe kubani? Lento zingathi ziyabelwana madoda, nikani nathi abanye phela nathi sike sidume. Nathi sizobopha inhliziyo sibe nezibindi, silinde banyathelana abantu laphana bafe kube yinqaba. Sasiyothini? Ngase ngizwa kuthiwa yena lo mntana wakho uBushiri yena ube i-spiritual father sikaTancredi. Khona omunye umfana wepastor onomzimba omncane othiwa nguTancredi okhona la. Ngaze zakhe inkinga sisazozizwa ngoba phela lezi zinto zena ziyekela ukuzala iy'nkinga madoda. Wena uyi-ambassador manje, ufakwe ngenye ipresident, ube wawubalekele enye ipresident eyafa ingakufakanga. Kunzima madoda, kunzima. Umhlaba ujikile, okhokho bethu asazi nabo babe hamba ngawo ukunjena. Sizwa kuthiwa wena-ke i-spiritual father yakho nguPastor Chris eyakhulome. Yazi ngikhumbula uPastor Chris ezela, ngase ngizozwa isitori somunye usibani wami okuthiwa wayehayarishiwe ukuthi uzopretenda as if uhleli ku-wheelchair. Ngantshela uye straight yena lo sibani uzopretenda ukuthi ukhubazekile uhleli ku-wheelchair, abe sesiyosukunyiswa laphana kubo FNB Stadium. Yabona lezi zinto enizenzayo, nenza izinto ezinjalo abantu banikholwa, bakholwa kakhulu abantu yilezi zinto lezi. Asazi kodwa madoda uNkulunkulu uyisetaphe kanjani lento lena, ukuthi sithi i-foundation yayo yonke lento vele ineqiniso noma selokhu yasuka ingamanga kusukela kudala lokhu kanjalo. Kodwa hayi, bazothi sinomona, ake sibambe kanjalo, bazathi sinomona. Wena-ke Pastor Chris, ngoba nawe uke waba nezakho iy'nkinga, songathi uyafrenywa, songathi uyadivoza, songathi mhlawumbe nawe kuthiwa
uganga ngabesifazane, kuningi nje esasihlale sikuzwa, kodwa sithi thina hawu into ezinjalo zivela kanjani, ngoba sinibheke njengabaholi abantu bakaNkulunkulu okumele nisithathe phela niyosifaka emazulwini. I-foundation yayo yonke lento yona ithini? Angikho lapho kakhulu, ngisekuthinini mina, why nithanda ukulandelwa nigcwalwe zinkinga zilandela le mphefumulo le yalabo esizwa kuthiwa mhlawumbe yibo laba abayenza into zambe kahle mangabe sebefile? Asazi ke madoda abazalwane, hayi iyangimangaza lento ukuthi ukuze abantu babe nempumelelo kumele balandelwe zinkinga. Omunye atransfer certain powers to omunye, angazi noma bayatshelana ukuthi ekugcineni kosuku kuzoba nenkinga, kodwa sibonga amani buya nibhekane, ngoba ngibonile uBushiri ehanjelwe spiritual father sakhe uHubert Angel laphana, ukuthi noma ngabe yamphelela yonke into ubengekasafe. Baneyimali kakhulu labana badila ngamagolide. Ya mina umkhulu Khokovula nginixwayisa ngokuthi ake nibheke niyekele izinto ezizonihlupha nife ningaphumulanga. Uthi wena uzimisela ukuthi usungafa. Benson Idahosa is a spiritual father to Pastor Chris Yakhulome.